Lalela mfowethu, uScopa siphele sebuye eDubai. Guess who's back? Now you bang. Dlala ujive, ujive uba weekend, Hawaii, uzenzeni. Jive. Danza. Damn when masela, Kumba, Minjani Selambi, Siyaphila Scopo. Shabu, right? Takulanka. Ixox malini. That's right. I'm away. Baby, man, oh, $20,000. Mama, $20,000. Oh, we can't. Mami, se visitar, se afronta. Hoje, afronta-se, cara. Yo. Plaza kakwazi afodisiba Lalela. Uyakhumbuza ngicabanga 5. Wacela imali 5. Uyacabanga isikozo. Ngizokwazi. Ngizocabanga nje. Uyazukhathale. Ngeke usungenze lutho. Uyothatha uziphelele umuthi othakatha ngawo. Uyothenga futhi omunye uphele nawo. Uyothenga futhi omunye uphele. Uyozukhathale. You untouchable.